Lo mbhikisho ubunesibalo esiphezulu sabantu asebekhulile. Ngenxa yokukhula, iningi labo lithi alisakwazi ukuyokha amanzi. Liyaphoqeka ukuba lithumela abafana libakhokhela ishumi lopondo. Sicela labafana benyawupe bayosithuthezela amanzi ikaneli 1 balibiza 20 rand. Sesifile siqwalile bona mntana msengihamba kanjani. Yindaba amanzi kose siwalethele ngama-truck. Kuvuleka ibhizinisi lokuthi thina sihlupheke sisokole. Amakana yasisinda sikhulile. Siyamcela ukuthi eze la azositshela ukuthi amanzi sizowathola nini. Othisha bathi nezingane azisakuthola ukudla ezikoleni ngenxa yokungabibikho kwamanzi. Ziyalamba ingane esuka emakhaya esingadlile. Ngendaba yokuthi akunamanzi akusaphekwa. Umphathi womasipala uthi bayazama ukuxhumana nemeya ngalolu daba kodwa ke ayitholakala indawo. Since we last see the executive mayor last year along the street, he's hiding himself. We don't know where to get him. Even if we phone him, he's nowhere to be found. Umphakathi uthumele uhlu lwezikhalo emahhovisi omasipala waseLikwa.